Imamelodi Sundowns kubika ukuthi izimise kancane izingxoxo zenkontileka nesihlabani somdlalo wasesiswini uThemba Zwane nokudala ukungaqiniseki ngekusasa lakhe eqenjini. Lo mdlalo oneminyaka engu-35 ubudala ubengadlali kusukela ngo-Okthoba ngemuva kokulimala ngesikhathi edlala neBafana Bafana emdlalweni wokuhlungela i-AFCON ka-2025 neCongo Brazzaville. Ngemva kokuhlinzwa usephinde waqala ukuzilolonga eKlokop futhi kulindeleke ukuthi abambe iqhaza emdlalweni yobungani ngaphambi kokuthi abuyele ngokugcwele kwimidlalo yokuncintisana. Inkontileka kaZwane yamanje izophela ngoJuni, kanti ubengumdlali obalulekile kuSundowns eminyakeni edlule. Kodwa-ke iklabhu isebenzisa indlela yokuqapha, ikhetha ukuhlola ukuqina nokusebenza kwakhe ngaphambi kokuzibophezela esivumelwaneni esisha. Imithombo esondelene nalesi simo ithi Sundowns ifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi uZwane useluleme ngokugcwele futhi uyakwazi ukudlala ezingeni eliphezulu elilindelwe kuyena. Abaphathi beqembu bagxile ekululameni kwakhe futhi bazimisele ngokumbona ebuyela enkundleni njengoba begcizelela ukuthi akwazi ukufaka isandla kakhulu eqenjini. Ukungabi khona kukaZwane kuzwakele, kanti ukubuya kwakhe kubhekwe ngabovu, ikakhulukazi njengoba iSundowns kumanje ikwi-quarter final ye-CAF Champions League lapho izobhekana khona ne-Experience yaseTunisia. Emlenzeni wokuqala banqobe ngo-1-0 ePitoli. Isinqumo sokubambezeleka kwezingxoxo zenkontileka sigqamisa ukubaluleka kweqembu ukuvikela ukugcina kukaZwane isikhathi eside. Umqeqeshi uMiguel Cardoso ukubheke ngabovu ukuthi uZwane abuye esigabeni sokugcina sesizini. iSundowns izilungiselela umdlalo owandulelwe wamanqamu eNedbank Cup lapho izobhekana khona neKaizer Chiefs, kanti isasalelwe imidlalo eyisikhombisa yeBetway Premiership njengoba iPirates ilandela ngemuva ngamaphuzu angu-12 kuphela. Nakuba inemidlalo emine esandleni, uCardoso uzodinga isipiliyoni sikaZwane ukuze avikele amaphuzu asesele kule sizini.